Sandra sami. Hambe kahle. Khambekile. Ngekho na traffic la semakhaya manje. Uthi izinto ziyasinda nje. Nkosi. Umancane wakho njani? Ngiyazama, Sandra sami. Uyasebenza, uyaphusha, uyambona yazi kodwa nje imizamo yakhe bayiphinisele emuva. Ngijabulele ukuthi abamlimazanga. Ngifuna ukucabanga ukuthi bezokwenzakalani. Nafuthi. Bona abantu basezulwini. Ngathi babambekile. Yezwa leyo nto. Ngisho bayibona inkinga abakwazi ukwenza okuthile ngayo. Noma yona into engixakayo yazi. Bayazi ukuthi uNtanzi umuntu onjani, kodwa ukuthi bake bamele iqiniso nje, bamvimbe lutho abakwenzi konke lokho. Ha? Kanjalo abantu mabethukile. Bethuswa uNtanzi lo. Kodwa ngizokutshela into eyodwa. Abantu behlezi bekhetha impilo zabo nokuphila. Kubuhlungu nje ukuthi yona impilo abayikhethayo ke lena. Hayi. Izoshintsha